Kubingelele mlaleli, ngiphinde ngikwamukele kwiMbethu Channel. Ngaphambi kokuba mlaleli ulalele ukuthi kuzothiwani la ekhaya, bengicela nje mlaleli ungenzele ifavor eyodwa. Uma umusha kuleli khasi, bengicela upresse u-subscribe button ukuze-ke mlaleli uzoyithola usethubeni lokuhlala ku-VIP, uze ukuthi sikuphatheleni la ekhaya. Esiza nazo-ke zithi uMaStende usebeke izimpahla zokusebenza zenkampani kaVusimuzi uKurt Matlala eMnyango ekhala ngokungakhokhela kwakhe irenti. Irenti ibalulekile mlaleli, kakhulukazi kwalezi zikhathi nje zo-December ibalulekile. Ake siqhubeke-ke. Inkampani kaVusimuzi uKurt Matlala eyaziwa ngeMedicare 24 Tshwane ikhishiwe le ebirenta khona eMailing Mine Towers emumva kokuthi irenti yokugcina ukukhokhelwa mhlazane engakaboshwa. Wakhokha kanjani? Okay, yasiqhubeka. Izimpahla zokusebenza ezifana namakhompyutha nezinye izinto ezathathwa zawolaxaza ngaphandle kwesango njengoba kufuneka imali engango 260,000 yerenti yezinyanga lezi ezimbalwa. 260,000 mlaleli, 260,000. Inkampani yakhe kubukeka izowa phansi. Matlala, Kurt Matlala. Hayi mlaleli, ngeke. Ilezo-ke mlaleli bese kuphathele zona. Uvo lwakho ngabe luthini mlaleli ngokukhala kukaMaStende? Ngabe uMaStende uthatha i-advantage noma uMaStende wenza umsebenzi wakhe ukuthi afune imali yakhe yerent? Ngokwakho mlaleli ekhaya ubona kukanjani? Hayi-ke ake sivale lapho mlaleli okwanamhlanje. Besicela ngemlaleli ukuthi ungakhohlwa ukupressa u-subscribe button ukuze mlaleli sizokulandela ezinye izindaba. Besicela nesupport yakho mlaleli. Ube nosuku oluhle mlaleli ekhaya, usale kahle.